ngiyenzela awuziphiwe uzokuzama nje bangani. Hayi sanibona. Engawusho nje ukuthi hayi intwana zami ziyefethi. Khona into enizoyizwa la uxothoza. Niyawazi uxothoza? Khona into enizoyizwa. Kodwa nje kwesikhole siyabonga Dr. Patricia Bofondo usinikele lethuba leli Mr. Mkhize from Mkumbane ngiyabonga kakhulu ithuba enisinikele lona. Nami ngizamile ukuthi bafike nabo bezo explore bezo experience. Siyabonga. Samukela uMkumbane Secondary School. Suwi mile pano.